nalamanzi
Siyabonga sicela sishuthe. Sizocela nisifike isithuba nje isipesi esinane sokuthatha impahla sibusele eceleni ukuze sikhululeke. Mfowethu simukela umakoti abahamba ngamageza abageza ngobisi bamukela umakoti phakathi kwekhaya bayamngenisa bamukela ukuthi ngaphansi kwekhaya engene wasethi simlande esangweni siyamukela impikisano ukuthi yakheke le asimukela Aí é boa, né? Vou fazer isso.
Fikisa. Hawu. Fikisa. Ngena ngempela futhi ayizobheka emuva izobheka phambili izowakha lo muzi njengoba nishile nalo wazi umkali bethu washiya ingane la ekamela umuntu ivusa lo muzi leli khaya ayivusa umuzi wayo ivusa ikhaya washiya ulakhe uyakhele lona leli khaya wasuka nale mbokotweni wakahlobo sayilona-ke lapha sizikhaya lana bakhona bonke nophulumaphula sibamsele ngiyacela nobhudoda abangekho ngiyathemba ukuthi nabo bakhona la bekhona ngey'nhliziyo ngiyathemba nabo sifisa into efanayo sonke enhle sithi-ke emakhaya nje siyakwamukela la ekhaya nabadala siyafisa bakwamukele kwenze konke okumhlophe la uhamba khona wazi umakoti wakombamba omageza ngobisi bentulo wazi nawe namhlanje ugeza ngobisi bentulo umakoti behamba endleleni uhambisa kwamakoti bekhuluma ukhulumiso kwamakoti bebuka ukubiso kwamakoti begqoka ugqokiso kwamakoti umakoti la ekhaya unelungelo lokuthi uno-100% anawo 50% lesikhathi nobaba naye no-100% angifise ukuthi umakoti wala ekhaya aphuce ilungelo sukuseno-50% no-100 wakho ogcwele okuwumakoti yabonga amakeza mkanibeshe umntakatisi-ke lokhulumayo njengamanje okumntanakho mkanibeshe washiwa kwena wathi umntanakho sithi-ke awuqhubeke lo muzi yabonga sesibongile kwamakhaya abantu lethela umakoti wakithi nesibongile kakhulu hayi sisazodonsa-ke nani ngiyaphatha umuva kwambaba ngendlela efanele ngicela ukuphuma nalaba abasetendeni abaphekayo yebo imese ngale nje ngiyanda ukuthi umlilo nazi izinto zokuklina zakho kulengane ngendlela nje ekhule kabuhlungu ngayo lengane besingazi ukuthi sobona into enhle kangaka ngayo kodwa ngoNkulunkulu enomusa azi ukuthi intandane uyihlenga kanjani sesibona into efanayo asazi nokuthi yathathani yahlanganisa nayo awunkosi yami ngiyabonga abantu basemzini inkosi inibusise inkosi inandisele nala nithatha khona siyabonga kakhulu thina bakambaba siyabonga Solo
Mina bakamagama ababomba bomakheza bathi manje bahlalisa umakoti indaba yakhe le yokumkhulula ngaphakathi kwekhaya ihambe yonke indawo ekwazi ukuthi ikhaya iqhubeke elandele ukuthi ikhaya yiyo indaba yakhe lena sesingakwazi ukuthi umhlanzi sikhipha ukuthi-ke ngizosithelela abafana sikwazi ukuthi balawule besebenzela ngale beqhubeke ibhizi ikona-ke
all about learning stuff as well. He's just saying.